Okay, umprofethi uBaba lo Dr. X. Njengamanje kusesibayeni eseyimbuzi. La khona ngizofuna imbuzi kusasa ngo-11 o'clock. Abaphuma abantu zonke iy'ndawo ngo-11 sibheke entabeni. Ngizofuna-ke manje isilwane sekuyocela bonke abantu kuphekwe intaba abazoba khona. Kunabantu bakini abafele ey'mpini, bafele entabeni, baba bethabele. Kunabantu bakini abamuka nemfuyo, kunabantu bakini abangazwani, kunabantu bakini abathwetshulwayo. Ngithi-ke ngizokhetha-ke imbuzi yasentabeni njengoba kusasa ngo-11 o'clock siya entabeni isilwane. Ngiyocela bonke abantu abazoba khona, abaphumeke bonke abantu iy'ndawo zonke nasemazweni angaphandle. Uprofethi wabantu uDr. X. Oh, Nasi-ke isilwane esiyimbuzi. Ma wenza into yasemsamo, funeka ufune isilwane esihle esingenasici. Abanye umuntu uyaye athathe imbuzi ayibonayo ukuthi sizofa enzele ngayo umsamo. Kumele uthathe noma ingezukudliwa le mbuzi, kodwa ngoba senzela iy'thunywa, senza umhlatshelo okhuluphele. Ma wenza umsamo, kumele uthathe into ezovikeleka emsamo. Nansi-ke imbuzi njengamanje, njengoba nibona nje lapha, niyibona. Iyona-ke engiyocela ngayo bonke abantu abazoba khona lapha entabeni. Iya entabeni, iyoqoqa iy'thunywa abafele ey'mpini ey'ntabeni. Abaphumeke bonke abantu ey'ndaweni zonke. Okay. Siyabonga kakhulu, anibusise.